inkinga ucabanga wedwa kodwa nangumnikazi wemoto ucabanga wedwa ngemoto yami. Eyami imoto kodwa ucabanga wedwa uyasiblock. Phela ngeke ngivesane ngiqhamuke sengithi bhamu nendaba. Eyami nje imoto. Yebo yakho but fanele ngiqale ngicabange nami ukuthi usuqhamuka manje lapho sesiqhamuka manje uzositshela ngosayikho lesingabazi. Because udiniwe ngazi ngani mhlawumbe ukungana nakho lo mhlawumbe khona nobugebengu ngifuna ukungenzela bona futhi. Abukho ubugebengu ngifuna uthe nje ngithanda into angayithengi nje. Vele futhi yena umuntu ongakhipha kulolu bishi lo lengikulona. Cha futhi awuthanda ukubiza ngoba ngiyasho nje manje ukuthi imoto le ngeke ngisayenza lutho njengobishi. Hayi uthi ngeke sayenza lutho naye. Kodwa kusala lo mngane wakho yenza sho ukuthi unginika 150,000 for le moto le. Elinye lamaphutha lelo ukuthi mfethu umuntu noma ngabe nizwana kanjani kodwa uma into isithinta ibusiness umngani nobeka eceleni wenza umsebenzi yabo wenza umsebenzi mina abafu ngiyakudodisa nje manje angizili ukuzolwa nawe phela ngifuna ukuthi uphume kulento wenza into eright ubuye lama client akho yabo vele lento izokulimaza ngoba nje basikhuluma kanje baningi abantu abayibukayo over 100,000 wabantu ababuka lento yabo angifuni kube ngazo ukuthi iNyoni TV iyakucindezela so imali ecelwa iclient 150,000 150,000 bhuti uxolo bhuti ahlambe mina ngiphazamiseka ukuthi nami ngisemgwaqweni vela awume mfethu hayi 15,000 Ayibo no 100 ba 450,000 150,000 inkulumo enivumelana naye ngayo leyo Thibozi inkulumo yeclient iyemali elifunayo ngemoto yalo bese ngeke sivumelane noThibozi imoto kungeyona yakhe uThibozi angiphikisane neclient lazi but uThibozi mina noThibozi uThibozi uyazi ukuthi leyo moto kunento engasekho phansi and umuntu ngafika ngayibonga ngichecka that is why bengithi ngifuna ukuyithenga ngoba bese ngiyibonile ukuthi inazo into engidingayo so manje uThibozi mangabethi yena leyo mama Thibozi ivumela leyo mali shothi ngiyalimala ungcwele leyo mali leyo moto vela niyeke ninikeze umunye umuntu ngiright mina akungiphoqi ukuthi ngithenge leyo moto yenu ngayifuna enye imoto scrapyard ngithole imoto ngithenga amaphathi bengifuna leyo moto ngoba ibidayiso ibikubra wami uThibozi so uma izinqama ngayo nithi nina imoto yadayisa kuyangijabulisa leyo ngoba vele into engiyifunayo but mase nibiza imali engaka bafethu mafili impela le imoto entsha phela leyo kodwa 15 bhuti but no angisho ukuthi ngibiza 15 singizwe kahle angisho ukuthi bizana imoto 15,000 but bengithuswe lawo 150,000 sengithi mhlawumbe ngididekile bengiqonda ukuthi 15,000 because leyo moto ayisonde nokusondela kuleyo mining show njengamanje ngendlela amaphathi asedamage ngaya lapho phakathi enjinini ngiyicheckile nje angisho bese ngike ngachazela mntaka baba ukuthi iBMW le amaphathi akhona amani uyawathola amanye ubona ukuthi yini uyifakile bafuna ukubuza ke bafo asonde evidence bafunga kwakho yini ikhombisa le moto ubuyikhanda buka la yini bekhombisa la ukuthi le window ifika ngalinje ifika ngalinje liphi window okay lalifahlakile liphi lifahlakile bazomhlanyisa lifahlakile okay bazomhlanyisa wazoba sondela mechanic bafo yini oduyeza la imoto yakhanda le ayifika nje le moto futhi yabona ayifika nje uyahlanya lo into yezoyenza uyahlanya lo ayifika nje le moto le yena ogulayo lo lokhu kugulela ngekhanda kuzogulela ngoba kuniqubula nonke kungenza la ukuthi uzokhokhela 25,000 mase senze quotation yawo yonke le moto bese ukhokha imali ehlangene siyavumelana ngizokhokha u25,000 kodwa le moto angangitshela ukuthi mina ngathi okay bafo angithi yabo isifaka ngcono ngingawezane ngiyidayise nayo okay le moto ke avukele wena mina ekuseni le moto ayikidumeke mfethu ayikithi sidomisela imoto imali wayifuna yamaphathi wanikeza and nawe uyashola ukuthi yabo wathenga yebo ndona okay mfethu prove wrong ke bafo ke manje ke bafo singaloku silwa nini yena olwanami ngangena duma ngena emotweni kodwa mama uthabuka naye akalu nawe yena ufuna ukuthi umprove okay into ithi ke nje manje dumisa imoto usodlala igame ngisesethekwini ngijabula igama lami ngusindi wakamajozi ngibhalele eNyoni TV namhlanje ngoba nginethemba lokuthi bangisize ngonyaka odlule ngahambisa imoto kumakhenika nakhona engangimxhumaniswe umngani wami ngokuthi bayathandana manje umakhenika imoto ayikazi ibuye namanje ngamnika imali close to 25,000 mangimfonela angimtholi nala esebenza khona akasatholakala
Yabona ke babukeli uma sisuke sithi into siyayilandela udaba size silithole uzosikhumbula istory samakhenika okuthemba wathembisa ukuthi ngolesibili imali kaSindi uzoyifaka iyonke injengoba injalo kwahamba ke wasithinta uSindi wathi izithembiso ezenziwe umakhenika azikaze zizayifezeke uma sifonela umakhenika sibuyela kuyena umakhenika akasayibamba ingcingo uSindi vele kade amblock okay into ithini ke manje nathi ingcingo zethu akasayibamba wagcina siblockile asifuni ukusebenzisa udlame asifuni ukusebenzisa indlakadla ngoba egcineni lento ilimaza yena ilimaza ibrand yakhe njengomakhenika namhlanje sithe ake siye ngqo sibuyele kuyena asilwi amagada wekho siyokhulumisana nje njengamadoda mina lo nibingelelayo ke uma landela la khona sisuke sithi amalanda landelane lani no Koko. Koko. Na. Hey Tem. Njani? Siyaphila mfowethu. Ngiyaphila. Usangibona. Ya. Ngiyakukhumbula. Sangibona. Ya, ngikhumbula. Ya mfethu size kuwena la. Ingakho ukubona ngihamba ngedwa namhlanje. Ngoba angifuni bafo kube ngazokuthi mina nawe siyaxabana uzoli. Noma mhlawumbe uxabana noSisi. Uyula nathi wena. Ngoba uzokhumbula Uyala wena ublokheleni. hayi no Ublokheleni. we lokho Blockile ngoba ngithanda mama. Wesindi. Yabo leyo. ya wesindi awu Blockile ngoba ngithanda. angifuni ke Themba mfethu kube ngazokuthi kuyacatshwana noma kuyaliwa ingakho ke ngithe angiwashiya amagadi ngihambe ngedwa uyazazi ke izinto zenzayo uyazi ukuthi sigcina ukukhuluma sayithatha inamba yakho Ya ngiyakhumbula. savumelana ngani sigcina nje ukubonana Sicela ukubonana la sagcina ngivumelana ukuthi ngizoyikhokha imali yaSindi yasisi. Yeah. So njobe ngibuza ukuthi ngimblokheleni. Angimblokhiswanga ukuthi wena mfethu Nginamanje iyangena ifoni yakho. Iyangena ifoni yakho. Ibona leyo. Iyangena ifoni yakho. Vele Mangifonela manje izongena. njoba ngisho ukuthi angiblockiswanga ukuthi Mangifonela manje izongena ngifoni yakho. yabo nje since ngaleli langa nisuka la akho moto eke yangena la elontuzana yabo eJardini yithi Silandelana nabo kumnandi nami imaka akasihleleni phasi la akasihleleni phasi la so since njoba ngichaza ukuthi since nafuna ngifike ngalela langa la ayikho imoto eseke yangena la eJardini vele sisingane ngithembisile ukuthi ngizomkhokhela yonke into sisilungisa isimo because nami ngifuna ukuthi umsebenzi wami udicileleke phansi yabo lonke already vele usudicileleke phansi yabo lonke so fanele kodwa yena kutholile ayitholile ima ke Themba yazi mfethu angifuni bafo siloke sibuyela kule nto yasekuqaleni asiphathananga kahle mina nawe yabo sayithatha inamba yakho manje usuwenzani mfethu awusawabambingana nama calls akho ugwaji wakhuluma kanye nawe emva kwaloko akaphindanga wakuthola awusawabambingana nama calls ethu ngoba usuyabona ukuthi okay inamba enyoni TV shuthi thina sesukubangela isicefe manje anengibangela isicefe hayi ngoba ngifuna ukuthi ningangitholi ngoba nakho nimficile yabo lonto angiyena uma ngiyena lo muntu lo enimcabanga ukuthi suthi ngoba senginiblockile ngiyamziba shothi sengibalekile no ngikhona ngiyafuna ukuthi isimo sami nosisisilungu manje thina fanele sibuyele ubuyele isithunzi sami legama lami nabantu bangabona ukuthi yabo leyo thina silandele wena ningalandeli Usiblokheleni. bengizolithinta mase Usiblokheleni. yabo ndona ngithi yabona Ublokheleni. Yabo uthi ufuna ukukhokha imali yami. no ngizoyikhokha imali Yabo uthi ufuna ukukhokha imali yami. yabo Themba njengoba ngihamba kanje bafo yabo nje Themba mfethu iphutho lenzile wena mfethu iphutho lenzile ukuthi wena
ngolesibili ungayifaki imali okunye Yeah. thina sakufonela ikholo wayithola emva kokuba usubonile ukuthi number yethu Yeah. awusabuyeli futhi kuthina emva kwaloko ke kwama calls ethu ke awusayingena indaba yawo ekugcineni mfethu siyalungisa la Ngiyaxolisa ukuphula ulimi hayi ngoba ngithi ama-calls enu ngiyawaziba ngoba ngithi ngakhuluma nogwatsho kanye then ngase ngiyawaziba ama-calls ngamblock ukuthi ngiyakuphika lokho Umbloka kanjani umuntu yingoba omkweletayo? mfethu nginami Umbloka ngisani kanjani, ngeke ngilokhu Thembisile? nginibiza nginifonela ngikhuluma isitory esisodwa ngiphinda uyayibona leyo nto kube ngazuthi mhlawumbe awusaphilile kahle ekhaya ubengizokwazi mina ukuthi okay sengililungisile iphasela leni then uma sengimhlaba ngocingo sisi. okay Themba yabo ngaba sikho la ukube wena uyikhuluma ngenkulumo losibili thina sigcina ukubonana nawe wathi wena imali ngolesibili sure definitely imali uzoyifaka okay nanokuthini phela mfethu abantu bayayibona lento eyenzakalayo yabo leyo bayayibona lento eyenzakalayo and nami njoba ngike ngakusho lokho ekuqaleni ukuthi since nafika la akaze kube khona moto efikayo la Sihlanganaphi mina ngihlangana nalokho yabo umsebenzi wami udicilekile phansi sihlanganaphi mina lento amayimoshile le mali amayimoshileke mina ngihlangana ukuthi ngizoyikhokha imali yami ngihlanganaphi mina nomsebenzi wakho mina ngifuna imali yami mina umsebenzi wami sinkwaphela nami sinkwasami angihlangani nami sami sikwa ngathenga ngayo imoto awuthathe wena wayimosha uyibeke ecathulweni zami sihlanganaphi ngisho sengiyibeke ecashweni zakho yabo mina mfethu mangifuna ngoba ukuyifaka ngisaphinde ngishasho ukuthi angiphike ngizoyikhokha imali kodwa awuthathe uyibeke ecathulweni zami umsebenzi wami mina awusekho sicabanga kaze ngene ngisho angihlangani nalokho akukaze ngene ngisho imoto ngihlanganaphi nalokho ngihlanganaphi mina ngifuna imali yami ngifuna imoto yami ngihlanganaphi awusho ngathi yakuhlula umsebenzi Themba mfethu uye kuyibuyisisa fresh isa right kunalento oyiyona manje Themba mfethu njengamanje unayo imoto uma kungafika esinqumeni sokuthi othi okungcono asukubambele le moto yakho nayo uyabona ukuthi leyo nto ingabe isiyenye into still ningicicelela phansi ngoba phela iyona moto nami engisebenza ngayo lungisa phela ngikhokhela imali yami khokha imali yami ukuze sisuke mina ngifuni mina ngifika la ngifuna ukuphuma kuwena nginika imali yami nginika imoto yami simple angifuni mina ngifika la angikuthandi singakwenza lokho sesukuthi imali yakho uyithole because vele bengenawo manje kodwa ungiblockele umbuzo uthi ngiblockele ubuza ngisendela kanjani imali ungiblockile ungiblockele ngiyak-unblock ngithi ngiblockile ngiyak-unblock hayi boka dinga intombi yakho lokho ungiblock lokho ngibalekela khona lokho ngichaza ukuthi imali enginayo imali anginayo ngidinga imali yami ngichazele abona umuntu onomqondo yabo umuntu ushuzo nawe unomqondo umuntu la onomqondo uyamchazela umuntu uyamchazela ukuthi usanenkinga manje uvela ngiblocker uyangiblocker futhi vele ngekungikhokhele ingakho bhuti ngathi angimise amaphoyisa engimbophe straight ufuna ukumbopha straight ngoba lo ngeke ayikhokhele imali akayimisele lo ngokuyikhokha imali Themba uya-understand bafuthi lento iwulimaza kangakanani umsebenzi wakho already bhuti solima mina nginandaba ngifuna imali yami uya-understand uyafuna ukulungisa izinto nayo sisi ulungisa kanjani ungiblockile ngisamile ungiblocka kanjani ufuna angazi izolunga kanjani yabo inkinga bafo inkinga Themba la nami wena uthembisa into uyisholo ngomlomo wakho ungakhonjwe ngasibhanga wayitshela lo wena ukuthi ngolesibili bafethu ngolesibili ngizoyisenda imali ayidlala ngathi uma okay ngilindeke bafo bengizosebenza kanjani kungakaze ngene imoto la eJali ubuzoyichaza kanjani lento bafo kube asifikanga la because angithi ngisalindile njengoba yabo angcono kube mhlawumbe fethu aningitholanga aningithole emafonini aningitholi ngisho la umnikazi uyatholwa yini emafonini ngiyazi mina ukuthi njengoba nginzima bengizophinde mina bezingibuya la kunina sengiphethe izinto zeni ngithi ngicela nize futhi thina sike safika la emini kwathiwa la ekhaya yona ugcinakala ukubonakala izolo asazi noma mhlawumbe usuba ingakho sifike namhlanje ntambama abangitshelanga ke lokho no bafo lento mfethu irong and iyakulimaza nje manje into engingayilungisa ngayo wena bhuti yazi ukuthini uma nayo sesezovuma yabo lesi mfethu isipikili sokuqala sokugcina uma engavuma nayo sisi yabo lesi sipikili ukuthi khona umuntu oyifunayo le moto bengizokwazi nini ufuna ukuyenza njani lo muntu ufuna ukuyithenga awusenzile mama ufuna ukuyithenga uma ufuna ukuyithenga uyamazi nomnikazi wemoto ukuthi yena imoto yakho uyidayisa ngamalini
phela ukwazi wena ukunegotiate uzonegotiate ngisho iprice lapho ke naye vele bengakakhulumi naye lo muntu Uzokhuluma kanjani nami? Hayi mina ngiyathwasa. Uzokhuluma kanjani nami? Ungiblockile. Uzokhuluma kanjani? bafo uyabuqonda ubuhlungu mfethu osesabhekene nabo Imali yami ngiyabuza ngiyakuqonda mfethu engiyisebenzayo angithathi amasavana imali yamasavana ke nemoto yami ngiyayicela ke mina ke manje angithathi mina ngiyamemeza manje amasavana ngiyidlile ke namhlanje ngifuna imali yami ileyo nto ke uma ukuthi awuyikhiphi ngiyise police station manje ngizokubopha ukuthi ke mfethu mhlambe singakwazi ukuthi sinegotiate nalomuntu lo uthi uyayifuna nayo sisi ngangiyithenge nawe wena imoto negotiate nawe oyifunayo yena usisi uma efuna ukuyidedela uma ngifuna ukuyidedela awukwazi ukuthi ngingafika imoto la ngingasebenzi unamaphepha wena ngoba manje nami umsebenzi wami uyidedela umuntu kanjani ongithembayo ungenawo amaphepha uyayibona le shuthi bafo ukuze ubone mhlawumbe ubuhlungu balento njengamanje ubuyele kwi-public transport awukumnikeza imoto yakho umnikeze yona up until uze ulungise sonke lesimo wena no mfethu uzobekezela lungisa lesimo wena lo muntu besejwayela ukuhamba ngemoto yakhe and ethenga imoto wayithengela isidingo sokusibona isidingo semoto awukumnikeze nje le period wena bese ulungise le moto uma uqeda ukulungisa le moto uzobe usuyamthinta ngiyazi ukuthi lento engishoyo lokho ngizongenelela mina kona ekuthenini uma uqeda le imoto yakho ibula kuwena umbuyisela imoto yakho uzo lo mhlungu bokuhamba ngenyawo mfowethu unemoto uqala ukuyibona imoto yami ukuthi siyenze kanje la mina ngibuza ukuthi yena angekwazi ukuvuma ukuthi ashaye idili nalomuntu lo ofuna ukuyithenga okay umbuzo lo okay ukuthi ngiyamkhomba uyayibona yizwa le nto ubuzo ngibuza okay ukuthi ubuzo ngibuza lo ngilokho ngigida okusho ukuthi wena ucommunicate nami ngoba nakusekufikela abantu engibabiza ukuthi bangisize into yenzayo wena ngoba phela ungiblockile mina bengayi ngoba ubuzongitshela nini leyo nto leyo mhlawumbe nakhona khona imali esiyithathile kulo muntu abushoyo wemoto okay Wesley mhlawumbe khona imali ayithathile kulo muntu athi badayiselele nayo ngicela ukubuza ke ukuze lento ilunge mina nokulokho ngiza la bafo ngilokho sikhuluma into eyi1 nawe angikuthandi ziningi izinto esizenzayo Slim uma ngingathiwa imoto ufike esinqumeni sokuthi uyayidayisa wena roughly nje angisho ukuthi ngivumelana nenkulumo yakhe uma ngingathiwa nje kuyenzeka uthi imoto uyayidayisa le moto ungayidayisa ngamalini nje bese ibolise kanje cabanga nje imali engaka sengingayibiza mhlawumbe noma 150,000 ngabiza at least kube khona ngitholayo nami kodwa nje seyibolisile ikule simo eyisona esinje ubolisile ufuna ngithole 150,000 ngale moto iyona ngithi ngamgcolisa ukuthi imoto yakhe le njoba inje ilesimo ekusona ukuthi mangathola nje 150,000 mina ngikhathele lo ngifika la ngikhathele mina ngimuzwa kahle ngizobuyela kwibhaya uzobuyela kuyena mina uyangiblock cha mina mnikazi wemoto phethe amaphepha ngizobuyela kwibhaya ngihlangana imake mfethu ibhawu usazolifuna noma umuntu okhona manje umnika inamba yami ukuthi ngenzeni mina nike na inkulumo efana naleyo imali ayasikaze siyikhulume ngitshela ngathi imoto mina ngiyasola khona imali ayithathile khona imali abanikene yona bathembisana ukuthi imoto yami bazoyithatha uthalaba lapho nje ekuqaleni ukuthi ngingahlangani kahle izinkulumo zethu uyabona yona nanokwenza kwami udedengu uyabona yona so nje inkengile yona umsebenzi ulimele inxa yenu ngifake inkundleni zokuxhumana bayabuka abantu uyabona leyona nami ngilimele ngihamba ngeenyawo ngiyazi sisimele sonke yabona nje siswami phela ngabe khona ngikwazi kahle lokho omunye jabula omunye struggleish lokho ngikwazi kahle ukuthi nawe ulimele ngoba vele iphutha laba kumina yabona yona iphutha laba kumina vele senze njani ngicela imali yami ngidinga imali yami kwenzeka njani ngicela imali yami angithi sengisuke la ngisekhona ngeza la kwami yabona nje njengamanje nje akekho umuntu ongithembayo yabona awuthembakele themba bazokuthemba kanjani awuthembakele yabona ikhandiwe abantu abasezi kumina yabona so angazi nami ukuthi ngithatheni ngibekeni phezu kwani manje ngoba futhi enye into engingakutshela yona khona umfowethu engijwayele ukuhlala naye wala aroundini ukuthi usakhile yabona
uthe uyayithanda le moto angayithenga ngase ngithi mina no ngeke ngikwazi ukudayisa imoto yomuntu eyayizokhandwa ekubeni vele nje angene icustomer la iyona le moto le uyayibona le so ngase ngithi ngeke ngikwazi ukudayisa imoto ye-customer la usakhile uthini yena uma ethi uthanda le moto ufisa ukuyithenga imoto noma uthe ufisa nje ukuyithenga yini angithi uthe uphila nayo usakhile yini ke ungenza indlela ukuthi mhlambe ke usakhila kukhiphe kulolu bishi ngoba kuyacaca ukuthi umuntu ophila nayo vele wena bhuti yabo nje hayi njoba ngiziba nje emafonini ngibhizi ngicabanga yona lo nto but ngisola ukuthi ngingaqala kanjani nginifonela ngithi ngoba ezinye ingcingo sengizibile ucabanga wedwa kodwa nangumnikazi wemoto ucabanga wedwa ngemoto yami eyami imoto kodwa ucabanga wedwa uyasiblock phela ngeke ngivesane ngiqhamuke sengithi bhamu nendaba eyami nje imoto yebo yakho but fanele ngiqale ngicabange nami ukuthi usuqhamuka manje lapho sesiqhamuka manje uzositshela ngosakhile singabazi because udiniwe ngazi ngani mhlawumbe ukungana nakho lo mhlawumbe khona nobugebengu ngifuna ukungenzela bona futhi abukho ubugebengu ngifuna uthe nje ngithanda into angayithengi nje vele futhi yena umuntu ongangikhipha kulolu bishi lo lengikulona mfethu ngazi ke mfethu ukuthi usisi yena uthini umsebenzi wakhe angithi ukukhanda imoto la yebo why sizithuka sibe senkulumweni yokunegotiate indaba okudayisa imoto ibe yayizeka kumakhenik izokhandwa uyasibona uyabona nje inkulumo esesekhuluma la sesikhuluma language okudayisa imoto asisakhuluma language yokuthi imoto ayizela izokhandwa kufanele ilungile ibuyele kumnikazi wayo asilazi uthando asanalo ngemoto yakhe kodwa nje manje sisenkulumeni yokuthi kunosakhile othanda imoto osefisa ukuyithenga awuyena nikanti umakhenika ba umakhenika impela ngithi umsebenzi wami umila ngizowathenga ngani wona lamaphathi kwafanele ngiwathenga ngilungise ngawo because okusho ukuthi vele okusho ukuthi benganisele ngokuthi angilungisele inkinga ngisasho ukuthi abenganisele futhi ukungisele inkinga yami ngokuxhumana uyabona nje manje umhlaba wonke uyangisele wena ngoba indaba kasakhile awutshelanga yena kodwa Thibose mfethu imali wanikezwa bafa wayifuna imali yamaphathi wanikezwe imali yamaphathi njengamanje sekuyinkinga yethu yokuthi wena wanika imali yamaphathi imoto wangayilungisa njengamanje sesikhuluma ngosakhile esingabazi nalabo sakhile labo osakhile kufanele bethenga imoto imali yamaphathi kodwa wanikwa kahle njengomakhenika shuthi bafona uma unikezwe imali yamaphathi ucela imali yamaphathi kuma client akho shuthi uyayidla angidli mfethu angidli iziphi imoto ozikhandayo kanti bafa iziphi imoto oyikhanda nazi imoto zimile yabona nje le zikhona ilipho zayo kodwa manje angikwazi ngoba manje abantu bangibukisa kwesigebengu wathi azikho nje ilipzala lona unazi ilipho kwesigebengu njobesho sesinazi ukuthi ngisona yabona ukuthi uyangokela imali yami lo unazi ilipho le moto ayinayo kodwa njoba kade ufika ukuthi uzi kahle ngokuthi sizoxoxa but manje ngibona ngathi sekuphindela futhi again ekulweni akusiza amandla ami fanele ngilo amandla ami fanele ngilo sizoyilungisa kanjani amandla ami fanele ukhulume nami mina mnazi wemoto amandla ami but kodwa phela akufunakala ukuthi sibuyele lapho amandla ami uzomtshela ukuthi lapha zikhona ilipho la zikho ilipho imali yakho shuthi udlala ngami ngoba umuntu wesifazane udlala ngami ngoba umuntu wesifazane yabona mfethu Thibose uma ufunela bafu ukubuyela isithunzi sakho uqoqa umsebenzi wakho yenza iqiniso kubantu osebenzisana nabo okwama client yakho bakhandela imoto yenza iqiniso mfethu ngoba kwenza kanje uyalunga nami safarisha nami ngasafarisha na akasafarisha uyalunga and mina mfethu ngumuntu onenhliziyo enhle bengeke ngibuye ngiriske ngihambe nosisize la yabo ngihambe necrew njoba uyibona ingapha size la njengamanje mina ngifuna ukuvezela wena ukuthi sasingezile ukuzolwa nawe phela sasifuna ukuzolungisa into ilunge yabo njengamanje wanikezwe isikhathi and wayishola wena ukuthi bafethu shoshongo lesibili sidlula kanjani ke kulento mfethu ngijoba ngisho nje mfethu ukuthi angazi ngididekile nami ngididekile ngempela dideka wena kakhulu yami imoto inethwa la iqothuka dideka wena kakhulu manje uphi lo ubani waxhumanisa naye umuntu wakhe uphi umuntu wakho ke mfethu mhlambe sike sizona kuyena ukuthi
usebenza kanjani asikwazi bafu uyazi ukuthi asikwazi phela uminibuza loyo naye wamlethela khona ukuthi loyo akangeni emsebenzini wamlethela khona ukuthi uyisigebengu mhlambe maybe ke ungambuza kuyena usesi wamgcinani ngoba phela abangani yena yabo mina sahlangana kodwa into engiyibukayo imake mina into engiyibukayo kwazi umthatha serious umsebenzi wakho wokuba umakhenika ngiyacabanga mhlawumbe wasebenzisa ubungani wasebenzisa ukwazana nokuthi ujola nomuntu azwana naye mhlawumbe ezinye uzikhandileke imoto ngaphambili mhlawumbe buloku uzikhanda ezinye uzikhipha ngokuthi usebenzisa lento ekuthiwa umngani usebenzisa lento ukuthi vele umngani weflow yabo imoto yakhe ake ngiyibeke eceleni uma ngifakela imali angiyisebenzisa ngiyidle uyabo elinye lamaphutha lelo ukuthi mfethu umuntu noma ngabe nizwana kanjani kodwa uma into isithinta ibhizinisi umngani nobeka eceleni wenza umsebenzi yabo wenza umsebenzi mina abafu ngiyakudodisa nje manje angizili ukuzolwa nawe phela ngifuna ukuthi uphume kulento wenza into eright ubuye lama client akho yabo vele lento izokulimaza ngoba nje basikhuluma kanje baningi abantu abayibukayo over 100,000 wabantu ababuka lento yabo angifuni kube ngazo ukuthi Inyoni TV iyakucindezela mina ngifuna nje into yakho ilungise kahle ibe clean mfethu ngiyakuzwa futhi ngiyakuzwa uma kukhona umuntu othi uthanda imoto lo muntu samona akanamali futhi le mali yakho ngeke uzuyithole ngoba uyachaza ukuthi umsebenzi esawenza ukuthi size kuyena umlahlekisele nama customer usho njalo nayo futhi angimphoqo ukuthi athi uyayithenga lo muntu bekusayibuza umbuzo ukuthi yena angakwazi na ukuthi uma ethi uyayithatha usakhile le moto uyayifuna into obindle yena angathini njengomnikazi wemoto ngoba nosakhile ngimtsheli kanjani uyayibona lo because ngempela ngibroke uyabona mfethu angeni fakhona ngivela lo ngisho noma athi ngidayisa yonke into yakhanayo ngeke ifike nemali le moto ngizoyenza nami isinje akukho but engizokwenza kulungile ngisho sifone nami ngizama ukuthi lo muntu lo ayithengele moto oba ngiyifuna imali yami ikhona number yakhe ya ngamniki number yakhe ngoba phela yabo le nkulumo eyikhulumayo angifuni kube ukuthi inkulumo ofane wena isenze sivalelise ya ngoba ekugcineni uyazazi ukuthi awutholakali and nje manje ngifuna simfonele manje njoba sihleli nje manje simfonele ngisafunda ezongihlanganisa naye awucaphela ngeke izingene kumina izongena kuwena wena umnikazi wemoto asazi phela ukuthi ungaba qhamuka esikhaleni manje ufuna ukuthenga imoto uke wayibona uyayazi icondition yayo uyazi ukuthi ishoda ngani nani siphila naye nje la alright angayithenga wayibona afika wayibona yabo masizothenga konje ngase ngithi mina ngeke ngikwazi ukuvuma lento yomuntu umunikazi waye engakavumi and because njoba ihleli la isayinkinga nangimina uyayibona leyo so yena ke umuntu ongangikhipha ubisho nje ngibona njoba ngibisha mina mfethu lento yakhe ayangiyazi bafu angiyazi mfethu angiyazi manje sekufanele kudayiswe imoto manje isimo mfethu isimo nami ngadicileka phansi ngendlela engingayiqondi yabo lo kodwa ke ukudicileleka phansi akekho umuntu ekufana umblame kufanele uziblame wena ngisho ukuthi ngiyaniblame yebo mfethu yabo leyo nto but kodwa futhi ngisho futhi at the same time ukuthi ngiyaniblame andakayiso ngoba hayi ukuthi angiso awukazi hayi ukuthi angiso awukazi yabo lo nto hayi ukuthi awiso ngiyayisola yabo lo awiso vele wena ufuna ukuyikhipha nani wena kodwa nje ngiyayisola awiso because ukube akwenzakalanga ngale ndlela wenzakala kangayo ngifake enkundleni zokuxhumana ungaba nje ngoba sikho la isikhona usisi wakho ubuzovuma ngaba nginama means ngaba yikho indlela usisi wakho njoba wena ukwenze kumina usisi wakho ubuzovuma ukuthi kwenze kanje uthuli bengicela ukuthi sibuyele kuleli phuzu sesimshiye isiswami eceleni asikwazi vele mina ninazo ngoba ngabe ngishiye mina ngibabizi ukuthi uyena uthini usisi ngokuthi mhlambe indaba yasakhile uyayithatha na yabo lo ngoba ngakamuzi usisi ukuthi yena uyavuma noma akavumi na yabo lo cha futhi awuthanda ukubizwa ngoba ngiyasho nje manje ukuthi imoto le ngeke ngisayenza lutho njengoba nje hayi uthi ngeke sayenza lutho naye kodwa kusala lo mngane wakho yenza sho ukuthi umnika u150,000 for le moto le hayi sike simfoneleni singamfonela ukuconfirm nje lenkulumo ositshela yona sizo ukuthi ke
uyasikhipha yini kulena hayi ngizamfonela ngoba phela uma ukuthi futhi ngicabanga ukuthi iplan yokugcina le uma kuhlula le plan kaSakhile okhuluma ngayo njengoba nayishilo ukuthi imoto uyayithanda kunendlela enye futhi entshe kufanele kwenziwe ngayo mhlawumbe engeke isaba mnandi ngicabanga ukuthi yena uSakhile mfethu ithemba lami ufake inamba yakhe awusinike inamba yakhe Sakhile umthizimani mfethu hamba kahle mfana kithi mfethu uyakhumbula ngikutshela ngendaba ye-BMW lela ukhuluma ngayo ukuthi kanjani ngase ngithi mina abanikazi bayo bazoqhamuka sonisoni lemnyama wena wandaba yala moto ukuthi ngakuneka ngithiza athi awunginike phela bafule moto ngivusa imoto yami ngicela ubambe kancane mfethu ukukhulumise nomnikazi usubhubhudu ohamba nomnikazi wayo mfethu ungadini okay kulungile bafana ke mfowethu hola bhuti kunjani sikhona kunjani hayi kumoja awumalandela lo webafo osuka kwiNyoni TV ohamba nomnikazi wemoto kuyibona abantu abaphethe udaba le ntombazane le ayizokhandisa imoto kuThibosi la so mfowethu uke wasichazela ukuthi umuntu ophila naye kakhulu izinto eziningi nje nizenza naye so ke ngicanga ukuthi uyasazi simabhekene naso njengamanje mayelana naleli BM into bafo yabona ukuthi bozi yami ethi Brian le yabo ekasonke yabo shikuza sonke nje shaya zonke indawo sonke ngaso isikhathi but hayi usenza yonke into ngeze ukuthi kube clear ukuthi asenze yonke into naye indawo njengoba ekhande umechanic ispan sakhe lesaphila ngaso nami ispan sami ngiyangiqashiwe ngisebenza amlungu nje ispan sami so asenze yonke into ndawo so ngizama ukugomelela igama elisenza yonke into ndawo njengoba nami liyangifaka inkingeni zakhe ofethu cha ngiyakuzwa ukuchazayo inkinga ke la abhekene nayo kunemali ayikweleta usisi wayekade umthengisa amaphathi ngeke nami ngize ngihlehle nayo yonke into kodwa njengamanje uthi into esingamkhipha kulento ukuthi sigcina sivumelana la ngokuthi kugcine kudayiseka le moto usiyaveza ke la wena ungena kanjani ungena ngokuthi uveza inkulumo ethi uke washo ukuthi le moto angazi noma kunemoto efana nayo noma kwenzakalani esayidini lakho kodwa isinqumo esiphuma naso la esokuthi sizwe wena lenkulumo asitshela yona ukuthi iyaqondana yini nento ayishoyo ngawe ukuze ikwazi lento ukulekelela ekuthenini aphume kule nkinga nayo ngoba akanayo le mali manje anikwe zona yamaphathi and lento iyamgaxelisa nje manje so kungabe ke kukhona yini mhlambe okufanayo kule nkulumo engiqeda kuyiveza ukuthi imoto uke wawu umuntu engazo ukuthi udinga ukuyithenga ngoba kufuneka ibhaya njengamanje ezothatha le moto uyabo mfethu kahle ngafika lapho ukuthi boze yabo sishimize ngeweekend inhlale so gcina ngendaba ngibuka le moto ngibuka le moto isaka grand yabo selento eningi engayithatha ke engayisebenzisa kuyona ngase ngithi Thibo zomdayisela le moto nakhona ngimcela njengomfethu ukuthi angidayisele wasiyangibekela ukuthi hayi imoto akuyona yakhe client yabo so akwazi unginika yona ngathi mina ngase ngithi hey mfethu le moto yazi mfethu uma ngathiwa ngiyayithola imoto yami engavuka lo ngoba inalezi zinto lezi imoto yami engasenazo yabo so ke iqiniso le nkulumo ukuthi ngathi ngiyayidinga mfethu ngajabula kakhulu yabo uma ngayithole okay siyavumelana ke sonke la njoba sihleli la neclient kuyinto engalijabulisa leyo ngoba mfethu akasekho umuntu osafisa ukulokho ebuya eza la and 2 iliyamlimaza even yena uThibosi lento yokuthi abe ku social media ngalendlela kuyona ebe ewumechanic engicabanga ukuthi ke uyakwazi nawe lokho ke so ke iclient sesivumelene ke nalo la ukuthi ayilithi no imoto ingadedeleka ngoba uyena futhi oze waveza indaba yakho uThibosi so imali ecelwa iclient 150,000 150,000 bhuti uxolo bhuti ahlambe mina ngiphazamiseka ukuthi nami ngisemgwaqweni vela awume mfethu hayi 15,000 ayibo no 100 ba 450,000 150,000 inkulumo enivumelana naye ngayo leyo Thibosi inkulumo yeclient iyemali elifunayo ngemoto yalo bese ngeke sivumelane noThibosi imoto kungeyona yakhe uThibosi
angiphikisane necline ukuthi ayendalazi but uThibozi mina noThibozi uyazi ukuthi leyo moto kunento engasekho phansi leyo moto ngafika ngayibuka ngayichecka that is why bekithi ngifuna ukuyithenga ngoba bese ngiyibonile ukuthi inazo into engidingayo so manje uThibozi mabethi yena leyo mali Thibozi vumela leyo mali shothi ngiyalimala ukungcwela leyo moto vela niyeke ninikeze omunye umuntu ngiright man akungiphoqa ukuthi ngithenge leyo moto yenu ngayifuna enye imoto escrapyard ngithole imoto ngithenga amaphathi bengiyifuna leyo moto ngoba ibidayiso ibikubra uThibozi so uma izinqama ngale ngiqama ngayo nithi nina emoto yadayisa kuyangijabulisa lawo ngoba vele into engiyifunayo but mase nibiza imali engaka bafethu mafili impela le imoto enje phela le kodwa 15 but no angisho ukuthi ngibiza 15 sengizwe kahle angisho ukuthi ubizana imoto 15000 but bengithuzwe lawa 150000 sengithi mhlawumbe ngididekile bengiqonda ukuthi 15000 because leyo moto ayisonde nokusondela kuleyo mine ngisho njengamanje ngendlela amaphathi asedamage ke ngaya lapho phakathi enjinini ngiyicheckile nje angisho nje. Yabona nje umngani wakho bhuti ngiyaxolisa ukuthi ngikhulume usakhuluma umngani wakho ngamnika u25000 ngithi akalungise le moto imali siyonke angikwazi ukuthi ngingamkela imali engango 15000 kufanele kubuye 25 wami at least mhlawumbe imali engingayivuma angeke ngivume imali engaphansi kwa 50000 amandla ami lawo ngikuza sesibhalike ngakho nawe ukhalela amandla akho manje ngento ngisho ngayaphi uyephi leyo moto uyise kuphi akekho umuntu ongafuna bangafuna ngisho imali encane yakho nale mali mina ebengisho kwalo 15 engusho mina usumkhulu kuleyo moto ukuthi wena phela uyeni market I know mhlawumbe bafa ake sibonge mfethu ake sibonge mhlawumbe sibone ukuthi siqhubeka kanjani nale ndoda waphela nayi ikhulumeze if wena umuntu angazo ukuthi ufisa ukuyilekelela kulesi simo ekuso nje manje kodwa manje into engiyibukayo ngazo ukuthi mhlawumbe umdlalo lento leyabo kunina yabo show mfethu yeah ngizolahle budwami mina anginayo inkinga nokusiza umfowethu loyo into eshayela nami yongishaya ngilimaza kakhulu njengoba senkingeni manje njengefolele mina umthembile njengomfowabo ukuthi khona engakwenza okay anginqaba ukuthi khona engakwenza but inkinga yami le mali eshiwo mina nelosana nayo ukuthi ni 250 it's too much leyo mali so angikwazi ukukho imali ngayo ngaleyo moto because isiyidamage into eziningi sihle lapha nani niyayibona isinetho na imvula amasonda limela amarima limala ipende fanele upende yabusha leyo moto vele ngizoyisebenzisa ke mina mangiyithatha ngizokhipha engidingayo kuyona but ngifuna ukuyithenga kube umuntu ekho ngoba inezinto ezikhona lapha engena engeke asekho emotweni yakho yeah mfethu ngizwa ubala izinto imoto enenkinga yazo njengamathayi nezinto eziningi ezingasasekho ngaphakathi emotini ekugcineni wena ofara imali wena mhlawumbe ongakwazi ukuyikhipha okuyimali encane kakhulu 2 mangizwa inkulumo yakho umuntu ophila nawe uThibozi mfethu nathi sibadala into yemoto siyayazi angeke sazi noma mhlawumbe kuyitrap yini le ngoba inkulumo efike noThibozi indaba yakho awuhlangani nalento asikwazi futhi kodwa manje ekugcineni makuvela futhi nenkulumo ya 15 hayi mfethu mhlawumbe ake sibonge mfethu sobona senza kanjani yabo no okay before nivalelise webhuti mdala ngicela ukuthi uThibozi ngikhulume naye yabo mfethu ngicabanga ukuthi mina ake sigoqene inkulumo nje manje mfethu okay ya sigoqene inkulumo awumuzwe mfethu awumuzwe yi nazo-ke maseke Thibozi mfethu manje nawe wavumela abantu bengixhaphaza bedlala ngami bethi imoto ngaleyo mali but mina ngizama ukusiza wena bro la siphila sonke wena osenkingeni mina nginkingeni waye ungamkhulumela lawo bantu labo bakwazi ukungisiza leyo mali bakwazi ukwehlisa leyo mali ngoba leyo mali too much phela for me njengoba nami bafo ngingazi ukuthi wena mfethu ozongikhipha utawo ubishini kodwa manje ngiyithola ngisala kulolu ubishi yabona leyo okay ngoba usisi yena ngoba at least bafo ngaba nawo 45 kodwa ngeke ngikwazi ukukhipha wonke ngakwazi ukukhipha u30 45 wabuza ukuthi bayakwazi ukwamukela u30 bese ngiphinde futhi ngishaya u15 mhlawumbe mangiceda ukuhola mfethu yazi ngabe uyilamlile ngani yakho 45 kodwa ngube etafuleni because u15 ngeke ngikwazi uku-afford ngicela ukukhulumela buzo bathini ngabe uyilamlile ngani ukhipha wena inkinga nje manje mina le mali efengithola sengiyikho manje akuyona imali bengilinde for leyo moto leyo hayi mfethu ngiyakuzwa mfethu usisi uthi kodwa lo 60 lo incwadi ngiyikhiphe ngizoyikhipha mase kuphele yonke imali sekhokhe yonke semoto uthi usisi uright ungakwazi u60 bafu ngakwazi ukunontuza ngo60 mfethu uqhawe lami 60 noma 50 60 ngani yakwethu
6-0 nganyakethu. Awushaye nowokugcina mfethu, awushaye iphakethe lokugcina nganyakethu. Uyangazi mfethu ngwakini ngeke ungilahle abantu bengibulala. Ngithola manje ngisenkingeni nami ke manje. Kodwa ke mfethu ayike ngizoyithini bafowabo wakwethu wena. Hey mfethu. Kodwa nje mfethu yabona imali enkulu for leyo moto. Sengiyenza ngoba ngifuna ukusiza wena bafo. Arawazi beke ngikwazi ukukhipha leyo mali ngale for leyo moto. Leyo moto mfethu isidemage kakhulu uyazi wena. Hey ngiyalazi udaba, ngiyalazi udaba. Because uyazi ukuthi into ezidinga leyo moto zibiza ngana. Ya ngiyalazi udaba mntaka baba, ngazi kahle mfethu ukuthi nami yabona manje kuthiwa ngifake entambeni ngigibele esihlahleni ngigqume ngilile ngise ngife mfethu ukhona yabona manje ngeke ngikwazi ukuthi ngifu ngekwazi ukuthi ngifu ukhona nganyakethu. Kulungile 30 bafu 30 this month 30 next month. Okay Cela bambe kancane bafu. Show mfethu. Ya but umdala no ngiyayizwa le mali esho sisi bese ngisho nayo sesanaba nayo yabo. Ayi noma inkulu for mina mfethu for leyo moto indlela icondition ayisikiwana but ngenxa yokuthi sengisizotsiboza because senkingeni manje njengomfethu eBrian esikela na ikhasi. So mfethu it's fine ngizoyenza leyo manje nakuba ngekho happy ngawo but ngizoyenza ngenhloso ukusiza utsiboza. Ngicela ukushaya u30 kodwa kule nyanga bese ngishaya u30 inyanga elandelayo. Sivumelana ngokuthi kodwa incwadi uzoyithola mase uyiqede yonke imali next month. Anginayo inkinga ngalo. Inhloso yami ukukhipha utsiboza enkingeni. So ngizofaka u30,000 manje. Ubese ngifaka u30 futhi ngenyanga elandelayo. Hayi ke ngicabanga ukuthi hlamba ke kwenzeka kanjalo kodwa usisi into engicabanga ukuthi la kufanele yenzeke njengoba esho nayo iphepha work emoto uzoyibamba ngakuyena up until uzoqedelela u30 wesibili. Kulungile akunankinga kulungile mfethu nankinga. Okay so kuyinto esingayilindelani silinde la kuThibosi uzozalana noma mhlawumbe into ozoyiphusha uzokwenza kanjani? Bafuna ukuthi ngeze nge-EFT mhlawumbe ngeze account yeni noma ngifake ngitsiboza ngazo ngoba ngise escort bank njalo manje ngihamba escort bank. I know ngicabanga ukuthi sizokuxhuma thina off camera mayelana na indaba yemali ukuthi uzoyifaka kanjani. Hayi kulungile futhi umdala nankinga. Siyabonga mfethu. Okay. Number yakho soyigcina ngapha ngicabanga usuzoxhumana nathi ngapha. Kulungile futhi umdala nankinga. Sure siyabonga. Shama brother. Sure. Mfethu ke lensizwa ke iyakusho kodwa ke nathi asizokwazi ukunikeza amaphepha. Asizokwazi ukunikeza amaphepha up until ize iqedeke indaba yemoto. Mfethu inkulumo esikhulumile uyaquliseka. Ngizokwenza njani? At least ikhona ngizokuthola ngamandlami. Kodwa mfethu yabo yonke lento esiyenzeka manje akukaze kwaba iplani kaSisi kaSindi. Akukaze kwaba isifiso sakho ukudayisa imoto. Qinisile mfethu qinisile mfethu. Awushintshe mfethu awushintshe izinto ndoda. Amayi. Ngonyathela ngoyelinye inyawo kancane kancane. Nginalo ithemba nokuthi nabantu basazobuya mfethu. Ithemba umoya indoda awunayo. Sengikwenza bazobuya abantu. Hayi mfethu usidedele mfethu. Hayi bafethu. Sidedele sibaleke. Ya. Namhlanje asilwi nawe. Sikhuluma kahle ndiyabo manje uyasizakala kodwa manje wena ngokubalekela thina ngabe manje yonke lento ayenzekile. Hayi ngaba yenzakalanga ngempela yonke lento. Nami hayi ngoba bengithi ngiyanibalekela yona ndona bengididekile umqondo ugcwele yabona. Yabo kanti ukhona umuntu oduze naye ngimcabanga kude kodwa umuntu olayo eduze ngiphila naye kodwa nje yabona bengingacabanga ngoba manje umqondo wami uphithene. Hayi mfethu ake sibalekeni. All right. Hayi kulungileke mfethu. Hayi number. Sure. Ngiyazi lento le. Bathi ke right yakuxolisa lenkulu. Akukho kulungile. Ngoba khona ngitholayo ngijabulisa yibona ukuthi